Pretoria West Bible Church ngize nomndeni wami ngaphandle kokumosha isikhathi ngize nonkosikazi wami uNomfundo ngeza nabantwana bami uEsethu usimi kuye noUminjalo. Haleluya, haleluya. Amen. Siyabonga ukwamkelela. Ngaphandle kokumosha isikhathi ngizocela sivule amaBhayibheli ethu encwadini yesibili kaTimotheyu 2 Timothy isahluko esesithathu chapter 3 and then amavesi sizobheka u14 to 17. Timotheyu wesibili 2 Timothy isahluko esesithathu uvesi 14 kuya ku17. Ifundeka kanje: kepha wena yima kulokho okufundile nowaqiniseka kukho, wazi ukuthi ukufunde kobani, nokuthi kusukela ebuntwaneni wazi imibhalo engcwele enamandla. Sunday school sefile ngapha. Mafuna ukukhiwe sifuna Sunday school aye kuyo. Asithi 2 Timothy chapter 3 verse 14 to 17. Sunday school. Second Timothy chapter 3. Siza puli net sisibuzo. Sebefikile. Ukoko seyiso ifile. Mase sifikile sonke sesingathi amen. Amen. Ngiyabonga. Ngicela ukuyiqala phansi bazalwane. Verse 14, kepha wena yima kulokho okufundile nowaqiniseka kukho, wazi ukuthi ukufunde kobani, nokuthi kusukela ebuntwaneni wazi imibhalo engcwele enamandla okuhlaniphisa kube yinsindiso ngokukholwa kuKristu Jesu. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu, ilungele ukufundisa, nokusola, nokuqondisa, nokuyala ekulungeni, ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelele, apheleliselwe yonke imisebenzi emihle. Cela sivala amehlo sikhuleke. uNkulunkulu namandla, izwi lakho leli. Nkosi, ngimile njengamanje phambi kwebandla nginokuqonda ukuthi anginabo ubuhlakani bokuveza izwi lakho. Ngakho ngithemba umoya wakho ongcwele ukuthi usize Nkosi, kube yiwona ovula inhliziyo za wonke umuntu olalela, kube yiwona ongisizayo njengamanje ukuthi ngithule izwi lakho ngokweqiniso. Ngiyakhuleka Nkosi ukuthi kuwo konke njengamanje mawukhazimuliswe wena wedwa kuze kube phakade. Amen. Amen. Esikhathini esiphila kuso bancane kakhulu abantu abasathobela umthetho. Abantu abaningi balalela imizwa yabo, bakhetha ukwenza izinto ngendlela yabo, bayayizonda iauthority noma lokho esikubiza ngokuthi igunya. Baphikisa igunya labazali babo, baphikisa igunya labaqhashi babo, baphikisa igunya labaholi babo. Abantu abalawuleki futhi akekho abangamphikisi. Kodwa ke okubhlungu kunakho bonke ukuthi baphikisa baze baphikise uNkulunkulu uqobo umenzi wabo. Noma bengawathandi amanye amagunya, kodwa esikhathini esiningi sebengamane bakhethe wona kunokuthi bakhethe igunya likaNkulunkulu. Esikhathini esiningi abantu baphila sengathi kunegunya elingcono kunegunya likaNkulunkulu. Bafuna imbono eyahlukahlukene, bafuna izindlela ezahlukahlukene zokuphila, bafuna ama-solution ahlukahlukene for izinkinga zabo. Inkinga enkulu ukuthi zonke lezi zinto bazifuna ezindaweni ezingalunganga. Balalela wonke ama-voice nazo zonke izinkulumo, kodwa baziba futhi abathobeli uNkulunkulu osinikile indlela yakhe yokuphila ezweni lakhe. Namhlanje incwadi kaTimotheyu izosikhombisa
ukuthi iBhayibheli yilona lodwa elinegunya esilinikwe uNkulunkulu ukuze siphile impilo ngokwecwebo likaNkulunkulu. Encwadini yethu sizobona amaphuzu amathathu aveza ukubaleka kweBhayibheli ezimpilweni zethu. Uma inhloso yethu kungukuphila impilo ngokwecebo laNkulunkulu, 1 kumele sime emfundisweni yombhalo. 2 kumele siqonde imvelaphi yombhalo, and 3 kumele sibheke inzuzo yombhalo. Asibhekeni iphuzu lethu lokuqala. Uma inhloso yethu kungukuphila impilo ngokwecebo likaNkulunkulu, kufanele sime emfundisweni yombhalo. Incwadi kaTimothi wesibili isahluko 3 verse 14 masayigcina nje ku15 ithi, kepha wena yima kulokho okufundile nowaqiniseka kukho. Wazi ukuthi kufunde kobani nokuthi kusukela ebuntwaneni wazi imibhalo engcwele enamandla ukuhlakaniphisa kube insindiso ngokukholwa kuKristu Jesu. Encwadini ka2 Timothy sibona uPaul enikeza uTimotheo imiyalo yokugcina. uTimotheo wayeyisebenzi esibalekile futhi engumngani othembekile kuPaul. uPaul ubhala lencwadi unokuqonda ukuthi sincane isikhathi ayesesele naso lapha emhlabeni ngoba kwasekusondela isikhathi sakhe sokufa. Manje ke into wayefisa ukuyenza wayefisa ukuhlangana noTimothy ngaphambi kokuba kufike isikhathi sakhe sokufa. Kodwa ke esalindile ukuthi ahlangane noTimothy noma esamlindile uTimothy ubhalela uTimothy lencwadi le. Ku chapter 1 uPaul uncoma ukuthembeka kukaTimotheo. Uyamgqugquzela nokuthi asebenzise isiphiwo sakhe sokushumayela ivangeli. Isifiso saPaul ukuthi uTimotheo ashumayele ivangeli ngesibindi. Ayikho into uPaul ayibona ibaluleke njengevangeli likaJesu Kristu. Ngakho ke isifiso sakhe ukuthi imfundiso kaKristu iqhubeke noma ingagcini ngaye. Ngaleso sikhathi chapter 2 uyala uTimotheo ukuthi afundise abantu leli vangeli elibaluleke kunayo yonke enye into. uPaul ufuna uqinisekisa ukuthi ivangeli liyahamba. Ngakho uyala uTimotheo ukuthi adlulise levangeli kubantu abathembekile nabo futhi abazodlulisela kwabanye. Mayifike ku chapter 3 uPaul ukhipha isixwayiso mayelana nezinsuku zokugcina. Uyala uTimotheo ukuthi aligweme uhlobo lwabantu oluzoba khona ngezinsuku zokugcina. Asibhekeni lokho. Sahluko esesithathu uverse 1 kuya ku5. Uthi kepha yazi lokho ukuthi ezinsukwini zokugcina kuya kuvela izikhathi ezinzima ngokuba abantu bazakuba ngabazithandayo, nabathanda imali, nabazigabisayo, nabazidlayo, nabahlambalazayo, nabangalalela abazali, nabangabongiyo, nabahlazisayo, nabangenalo uthando, nabahlebi, nabangazithibi, nabangenabumnene, nabangathando kuhle verse 4, nabakhapheli, nabanamawala, nabakhukhumele, nabathanda injabulo kunokuthanda uNkulunkulu, nabanesimo sokumesaba uNkulunkulu kepha amandla akho bewaphika. Labo ke obagwema. Manje ke zonke lezi zinto esizibonayo kule verse izinto esezijwayelekile futhi ezamukelekile kulesikhathi esiphila kuso. Izinto esezibonakala ngathi imvelo, wonke umuntu akanankinga nalezi zinto lezi. Kodwa la uPaul uxwayisa uTimotheo ngabo labantu labo. Kuverse 13 uPaul uyacacisa ukuthi ababi bazoqhubeka nokuduka futhi bazodukisa nabanye. Mayefika kuverse 14 lapho siqala khona indaba yethu yanamhlanje uthi kepha wena yima kulokhu okufundile nowaqiniseka kukho. Ngamanye amagama uPaul utshela uTimotheo ukuthi aqhubeke emfundisweni yombhalo. Kungabibikho okumsusa khona. Kwakungasisona isifiso sikaPaul ukuthi uTimotheo ahambe ngenye indlela ngaphandle kwale ayeyifunde embhalweni. Akusiyona bazalwane intando kaNkulunkulu ukuthi abakholwayo bahambe ngenye indlela ngaphandle kwale abayifunde embhalweni. uPaul uveza indlela abaningi abantu abayilandelayo, kodwa uexpecta noma ulindele umehluko kuTimotheo.
iBhayibheli ngaso sonke isikhathi liveza kucace ukuthi uhambo lwalabo ababhilonga kuNkulunkulu alufani nolwalabo abangamkhonzi uNkulunkulu. uPaul uveza ukuthi labo abahlengiwe nguKristu banomthombo ongafani nowezwe. Umthombo wabo izwi likaNkulunkulu. Abasezweni balandela imizwa yabo kodwa abazana noNkulunkulu noma abangamaKristu bama ezwini lenkosi. Abasezweni balandela ama-latest trends noma izitayela zakamuva kodwa amaKristu ama ezwini lenkosi. Abasezweni bathi ngizokwenza okuthandwa yimina ngempilo yami kodwa bakuKristu bathi ngizokwenza okushiwo yizwi lenkosi. Abasezweni bathi umzimba wami umthetho wami kodwa bakuKristu bathi umzimba wami ithempeli likaNkulunkulu. Bathandekayo, uma umKristu kufanele wazi ukuthi impilo yakho ayiphethwe nguwe. Awunalo igunya lokwenza noma ngabe yini oyithandayo ngempilo yakho. Awunalo ilungelo lokuphila ngendlela ethandwa nguwe. Esizukulwaneni lapha abantu besithanda bona ukudlula uNkulunkulu, bethanda imali ukudlula uNkulunkulu, bezonda iqiniso, bethanda ukuyijabulisa ukudlula ubungcwele. Izwi lithi kepha wena yima kulokho okufundile nowaqinisekisa kuko. Yikuphi lokho? Ukuthi wena kufanele uthande iNkosi uNkulunkulu ngaphezukwayo yonke into. Mzalwane wami, ngasonke isikhathi izwe lizohlala licabanga ngendlela ehlukile, likhuluma ngendlela ehlukile, futhi lenza ngendlela ehlukile. Kepha wena mana emfundisweni yombhalo. Yiko lokho uPaul ayefuna uTimotheo akwazi futhi akwenze. Iphathi yokugcina kuverse 14, uPaul utshela uTimotheo ukuthi esinye isizathu ekumele simenze ame ezwini ukuthembeka kwabantu abadlala indima enkulu empilweni yakhe uTimotheo. Masifunda verse 14 uthi kepha wena yima kulokho okufundile nowaqinisekisa kukho, wazi ukuthi ukufunde kobani. Incwadi kaTimotheo iyasivezela ukuthi bathathu abantu abadlala indima enkulu empilweni yakhe uTimotheo. Oqala uye uPaul. Sesibonile lokho ukuthi uPaul uyena owadlala indima enkulu, yingakho embhalela nencwadi. Kodwa ke kunabanye futhi abadlala indima enkulu empilweni kaTimotheo. uLouis ugogo wakhe kanye noEunice umama wakhe. 2 Timothy isahluko sokuqala uverse 5 uthi ngikhunjuzwe ukukholwa okungenakuzenzisa okukuwe owaqala kuye unyokokhulu uLouis nakunyoko uEunice. Yize-ke bebathathu abantu abadlala indima enkulu empilweni kaTimotheo, kodwa bonke labantu basebenzisa into eyodwa vo, umbhalo. Bonke labantu azange beze nama-opinions abo kodwa bahlala embhalweni. Lokho sikubona kuphi? Sibona kuverse 15 uma ngabe ethi kusukela ebuntwaneni wazi imbhalo engcwele. uTimotheo wakhuliswa ngombhalo ongcwele. Kusukela ebuntwaneni izwi lenkosi laba yigunya empilweni yakhe. Manje-ke uPaul uqhubuzela ukuthi aqhubeke ezwini, angabe safuna futhi elinye igunya. uPaul uveza ukuthi uTimotheo akadingi imfundiso ezintsha kodwa udinga ukuhlala embhalweni qha. Bathandekayo, ikona lokho nathi kufanele sikwazi. Abazalwane abadingi imfundiso ezintsha, abadingi iziprofeto, kodwa badinga izwi kuphela. Izwi lenkosi lanele. Abantu abaningi bafuna iziprofeto, bakhohliswa abaprofeti bamanga ngoba abaneliswa iBhayibheli. Abanye bafuna ukuzwa ivoice ikhuluma nabo special. Bafuna ukuba nemibono namaphupho. Kodwa uPaul mayekhuluma noTimotheo ufaka isigxivizo ezwini lenkosi uthi lanele. Ukhombisa uTimotheo ukuthi akadingi ezinye indlela zokuxhumana noNkulunkulu kodwa udinga izwi lakhe kuphela. Bazalwane, asikho isikhathi lapho izwi lenkosi lizophuma khona emfashinini noma lizoba updated khona. iBhayibheli ngeke kwenzeke liphume emfashinini. Mawuke wabuka iBhayibheli wanquma ukuthi ngeke ulilalele ngoba lisiphilisa isidala, ubokwazi ukuthi usuzingelwa isono esisha. Ngoba iBhayibheli lineqiniso njalo.
Okubuhlungu ukuthi mawuke wahlubuka ezweni lenkosi uzoba sengozini yokukhohliswa yiwo wonke umuntu. Uzohamba uyohlolwa, ukhohliswe izangoma nezinyanga. Ubuye uye esontweni ukhohliswa abaprofeti bamanga nabathandazi. Kulezithuku baningi abantu abafike bathunywe bathi bathunywe uNkulunkulu beke befundisa yonke lemgilingwane esiyibonayo. Bathandekayo, igunya lethu alikho emaphushweni nasembonweni yethu. Igunya lethu lisezwini likaNkulunkulu kuphela. Asidinga abaprofeti abazothi baphuphile bayakwazi ukusitshela ukuthi yini ezokwenzeka empilweni zethu. Kepha sidinga abafundisi abazovula izwi lenkosi bafundise lokho elikushoyo. Amen. Esibona kule ncwadi kaTimotheo ukuthi into enhle ngoPaul noEunice noLouis akusikona ukuthi babe nembono noma babe nezambulo ezintsha, kodwa ukuthi babe ngento eyodwa nje kuphela, izwi likaNkulunkulu. Verse 15 usivezela ukuthi yingani okubalekile ukuthi Timotheo akhuliswe ngombhalo. Kule verse zintathu izinto uPaul asishoyo nokuyizona ezisiza siqonde ukubaleka kokugxila kuwona umbhalo. Eyokuqala uthi imbhalo ingcwele. Verse 15 uthi kusukela ebuntwaneni wazi imbhalo engcwele. Ngokucacile ke umbuzo uthi kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthini ukuthi ingcwele? Manje ke bazalwane, uma iBhayibheli likhuluma ngento engcwele, likhuluma ngento ehlukanisiwe engafani nezinye, esezingeni elihlukile kwezinye. Siyaqonda ukuthi uNkulunkulu nguyena yedwa ongcwele. Ngakho into ukuze ibe ngcwele kufanele yenziwe uNkulunkulu ukuthi ingafani nezinye. Kanjalo nomsebenzi wayo kufanele uhluke. Encwadini kaExodus 25 uNkulunkulu ukhuluma noMose, umnikeza umyalo wokuthi amakhele itabernacle noma umuzi ongcwele. Itabernacle kwakuyindawo eyayizomela ubukhona bukaNkulunkulu. Ngaphakathi kwayo kwakhona izinto eziningi njengomphongolo wesivumelwano, uthi lwezibani zegolide, ialtare lomnikelo wokushisa kanye nokunye okuningi. Manje ke lezi zinto zazifana nezinye zazikhona emhlabeni. Kodwa ngokuthi lezi zazenziwe uNkulunkulu nje special noma umyalo wawuphume kuNkulunkulu special ukuthi zisetshenziswe, zabe sezibizwa ngokuthi zingcwele ngoba zazine special purpose. Ipurpose yazo kwakuwukuthi zenze umsebenzi kaNkulunkulu. Uma ke uPaul ethi umbhalo ungcwele, yilokho kufanele siqonde ukuthi umbhalo uhlukile futhi une special purpose. iBhayibheli alifani nenovel nje ethize. iBhayibheli lisezingeni eliphezulu kunezincwadi zonke ezisetshenziswayo. Mawuthatha incwadi yeMath, uthatha incwadi yeScience noma eyani incwadi uyiqhathanisa neBhayibheli, leyo ncwadi ayilutho. iBhayibheli linegunya empilweni zethu ukudlula zonke ezinye incwadi. Empeleni yonke incwadi ephikisana neBhayibheli ifanele ukulahlwa, ayinalo iqiniso. Ngoba iBhayibheli lolodwa izwi likaNkulunkulu. Ubuhlakani balo bungaphezulu kwayo yonke into oke wayifunda la emhlabeni. Ayikho incwadi noma ulwazi ongalithola oludlula olwezwi likaNkulunkulu. Omunye umfundisi wayishumayela ngekhathi zakudala uCharles Spurgeon wathi vakashela izincwadi eziningi ezinhle kodwa hlala eBhayibhelini. iBhayibheli yodwa incwadi engcwele. Okwesibili uPaul akushoyo uthi umbhalo unamandla okusihlakaniphisa. Asibhekeni futhi encwadini yethu kuverse 15. Uthi kusukela ebuntwaneni wazi imbhalo engcwele enamandla okuhlakaniphisa. Bathandekayo, iBhayibheli alikhulumi ngokuhlakanipha ngendlela abantu abakhuluma ngabo. Abantu abaningi mabekhuluma ngokuhlakanipha bakhuluma ngokuphasa kahle esikolweni. Mawuzwa umzali ethi ingane yami ihlakaniphe kabi, bokwazi ukuthi kumele ugijime uyobheka ireport leli uzobona ukuthi ikuphi lokuhlakanipha lokho umzali akhuluma ngakho. Abanye ke mabekhuluma ngokuhlakanipha basobe bekhuluma nje ngokuthi ufitha ini eskimini sabo. Mawuhamba nje la emgaqweni uhlangana nabafananyana nje la, uma ngabe bekutshela bethi ha lo uhlakaniphe kabi bokwazi ukuthi basho ukuthi ufitha kahle eskimini sabo. Kodwa uma ngabe engafithi kahle bathi ha uyabhayisa. Kodwa ke uNkulunkulu mangabe noma iBhayibheli mangabe likhuluma ngokuhlakanipha alikhulumi ngalokho. Umuntu ohlakaniphile uyasitshela ukuthi kuyini kahle kahle ukuhlakanipha. Izaga 9 verse 10 lithi ukuqala ukuhlakanipha kungumesaba uJehova. Lokho kusho ukuthi ukuhlakanipha kwangempela kumayelana nendlela esimbuka ngayo uNkulunkulu, kumayelana nendlela esiziphatha ngayo phambi kukaNkulunkulu. Bazalwane,
uma singasikhathazi ngoNkulunkulu nentando yakhe abukho ubuhlakani kithi. Noma singaziwa njengabantu abaphasa kahle, noma singaziwa emphakathini njengabantu abangabhayizi, njengabantu abahlakaniphile, kodwa uma ukuhlakanipha kwethu kungafani nalokuhlakanipha okushiwo yizwi likaNkulunkulu, then asinakho ukuhlakanipha empeleni. Uma ngabe singenendaba nentando yaNkulunkulu akukho ukuhlakanipha kuthi. Timotheo uselebuncaneni bakhe wafundiswa imibhalo, futhi iyona imibhalo eyenza alandele ubuhlakani bokaNkulunkulu. Okwesithathu uPaul akushoyo ukuthi umbhalo uholela ensindisweni. Asibukeni futhi uverse 15. Kusukela emntwaneni wazi imibhalo engcwele enamandla okuhlakaniphisa kube yinsindiso ngokukholwa kuJesu Kristu noma kuKristu Jesu. Manje ke lana sibona ukuthi ubuhlakani uPaul ayikhuluma ngakho akusibona obokuzigqaja noma obokuzibona ungcono kunabanye. Kodwa yilokho obenza uzibone ukuthi awuyilutho futhi udinga usizo. Ukukhuliswa ngombhalo kwenza uTimotheo abone ukuthi umdinga kangakanani uJesu, udinga kangakanani usizo. Bathandekayo, umsebenzi omkhulu wombhalo ukusikhombisa ukuthi sinesidingo esikhulu. Leso sidingo singaphendulwa umsindisi uJesu Kristu yedwa. iBhayibheli lisikhombisa inkinga enkulu ebhekene nawo wonke umuntu ophilayo, bese lisikhombisa isisombululo ekuyisona sodwa esingasiza kule nkinga esibhekane nayo. Inkinga esibhekane nayo ukuthi simhlubukile uNkulunkulu. uNkulunkulu uyale umuntu ukuthi aphile ngendlela yakhe, aphile ngentando yakhe, aphile ngemithetho yakhe. Kodwa umuntu usukile entandweni kaNkulunkulu. Sonke ngoba sibuthene lapha sonile kuNkulunkulu. Asimlalelanga ngokuphelele. Sonile ngemicabango yethu. Sonile ngemlomo yethu, kanti futhi sonile nangenkambo yethu. Ngoba seRoma 3 verse 10, njengokuba kulotshiwe ukuthi akakho olungileyo, akakho noyedwa. Verse 12, bonke baphambukile, baphenduke imbuqa bonkana, akakho owenza okuhle, akakho noyedwa. Verse 18, ukwesaba uNkulunkulu akukho phambi kwamehlo abo. Verse 23, ngokuba bonke bonile basilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu. Isaiah 59 verse 2, kepha ububi benu bunahlukanisile noNkulunkulu, nezono zenu zibusithile ubuso bakhe ukuba angezwa. Bathandekayo, nansi inkinga yethu. Asibona abantu abanamaphutha amancanyana nje ambalwa, kodwa siyizoni ezimbi, singamahlubuka, singabathandi bobubi. Ngokwemvelo siyizitha zikaNkulunkulu ngoba isono sisahlukanisile noNkulunkulu. Abantu abaningi mabesibheka bazibona belungile, bayibona benothando, benomusa. Angazi ukangakhi mina kukaningi kabi ngihlangana nomuntu ethi yazi mina nginenhliziyo enhle kabi. Ukuthi nje umuntu mayeke wangiphatha kabi, hey khona into eyenzakalayo. No, ilast party leyo uweke loyo. Awunayo inhliziyo enhle mzalwane. Isikhathi esiningi senza ukuthi sicabange ukuthi nenhliziyo ezinhle ukuthi siqhathanisa nabanye abantu. Abaqamba amanga bazibona bengcono kunabantshontshayo. Abantshontshayo bazibona bengcono kunabadlwengulayo. Abadlwengulayo bazibona bengcono kunababulali. Ababulali bayibona bengcono kunabanye asebebulala abantu abaningi. So wonke umuntu kunomuntu ayibuka ayicompetition naye besathi no ngingcono. Ileyo inkinga bazalwane. Kodwa ke uma ngabe sifuna ukwazi ukuthi ukulunga kwangempela kunjani, kumele sazi ukuthi ukulinga kwangempela ukugcina yonke imiyalo kaNkulunkulu kusukela uzalwa kuze kube usuku lokufa. Mawufuna ukwazi ngempela ulungile yini, thatha iBhayibheli lakho ubone ukuthi usulilalele lonke yini kusukela uzalwa kuze kube yimanje. Ngabe ukhona yini oyedwa la ngaphakathi kwethu ungaphakamisa isandla athi mina hayi vula ivesi ngizothi tick ngilungile kuwo konke? Ungasiphakamisi mzalwane, vele ngeke uzuqualify. Iqiniso ukuthi sonke sonile njengoba izwi lisho. Lokho kusho ukuthi akekho noyedwa ofanele ukuzuza izinto ezinhle ezivela enkosini. Sonke sifanele ukulahlwa. Sonke sifanele ukubhekana nolaka lukaNkulunkulu. iBhayibheli libeka ucace lokho.
Isikhathi esiningi masisibheka sisibona sifanele izinto ezinhle kodwa umbhalo uthi iyodwa kuphela into mina nawe esifanele ulaka lukaNkulunkulu. uNkulunkulu uxabene nathi ngenxa yesono. Kanti futhi ngoba ungcwele, ulungile, akaphilisani nababi, kufanele asinikeze isijeziso. Uma ngabe esinikeza isijeziso lokho kuyoba ukufa kwaphakade esihogweni. Kuzo zonke izinkinga onazo ayikho inkinga enkulu ukudlula lena. Ngenzeka uhleli lapha mzalwane, ucabanga ukuthi une stress somsebenzi, mhlawumbe awusebenzi, mhlawumbe uhlushwa izingane, mhlawumbe uneyinkinga nje eziningi, mhlawumbe uhlushwa ukugula. Engifuna ukwazi namhlanje ukuthi kuzo zonke lezo inkinga onazo ayikho inkinga edlula le yokuthi wonile kuNkulunkulu. Manje okuhleke ngombhalo ukuthi uyasivezela isisombululo. Uthi uPaul kuverse 15, imbhalo engcwele inamandla okuhlakaniphisa kube insindiso ngokukholwa kuKristu Jesu. Ngamanye amagama uJesu Kristu nguyena osiphephisayo kulolu laka lukaNkulunkulu olusifanele. uJesu weza emhlabeni ukuze azosindisa thina ezonweni zethu. Bathandekayo, uJesu weza emhlabeni waphila impilo engcwele lena thina esahluleka ukuyiphila. Wafa ukufa kwehlazo lokhu esasifanele ukukuthola. Wavuka ukuze sibe nokunqoba lokhu thina esasingenakho. Impilo kaJesu isinikeza ukulunga esikudingayo ukuze siphile noNkulunkulu, bese ukufa nokuvuka kwakhe kusinikeza intethelelo ukuze singahlulelwa uNkulunkulu. Incwadi yesibili kwabaseKorinte isahluko sesi-5 verse 21 ithi ongasazanga isono wamenza isono ngenxa yethu ukuze kuyena senziwe sibe ngokulunga kukaNkulunkulu. KwabaseGalatia 3 verse 13 ithi uKristu wasihlenga esiqalekisweni somthetho ebenziwe isiqalekiso ngenxa yethu ngokuba kulotshiwe ukuthi baqalekisiwe bonke abalenga emthini. Kunomhlabelelo nginethemba lokuthi wonke umuntu uyawazi, angeke ucule, but umhlabelelo wakhona uthi uJesu uyimpendulo yezwe elonakele. Bazalwane, ngiyazi ukuthi isikhathi esiningi siyayithanda futhi siyawuthokozela lo mhlabelelo, but iqiniso ukuthi mangabe ithi uyimpendulo yezwe elonakele yithina lelozwe elonakele lo mhlabelelo okhuluma ngawo. uJesu uyimpendulo yalokho. Uyena ozile ukuzosindisa. Kuyena siyathethelelwa, siyahlengwa, siyahlanzwa, siyaphiliswa futhi ekugcineni sizongcweliswa. Ayikho into enhle njengaleyo. Enobuhle bazalwana ukuthi konke lokho njengoba kade seshilo umfundisi Elia asikutholi ngenxa yemisebenzi yethu. Sikuthola ngokukholwa kuphela. Kuba seEfesu 2 verse 8 to 9 ngokuba ngomusa nisindisiwe ngokukholwa, nalokhu akuveli kini, kuyisipho sikaNkulunkulu, akuveli ngemisebenzi ukuze kungabikho ozibongayo. Kwaba seRoma 10 verse 9 ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi, ukholwa enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uyakusindiswa. Umbhalo usilethela ivangeli lensindiso nekuyilona elisindisayo olakeni lukaNkulunkulu. Yikho lokhu okwenza ukuthi uPaul ayale uTimotheo ukuthi ame kuwona umbhalo. Lokho bazalwane kusiholela ephuzini lethu lesibili elizoba lifishane kunelokuqala. Uma inhloso yethu kungukuphila impilo ngokwecebo likaNkulunkulu, kufanele siqonde imvelaphi yombhalo. Asibhekeni incwadi yethu futhi Timotheo wesibili isahluko 3 uverse 16 uthi yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. Manje-ke ukuthi yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu kusho ukuthi masifunda amaBhayibheli ethu asifundi umlando waka-Israyeli, asifundi mhlambe ibiography kaMose, asifundi imbono kaPaul, kepha sifunda izwi likaNkulunkulu qobo. Ababhali beBhayibheli babengasikhetheli ukuthi yini abafuna ukuyifaka noma yini engazwakala kahle uma ngabe bebhala. Yepha kuyo yonke into ababeyibhala babeholwa umoya ongcwele. uNkulunkulu qobo wayesebenzisa bona ukudlulisa umlayezo lo ayofuna mina nawe siwuzwe. Yingakho ababhali beBhayibheli babeveza beze baveze namahlazo abo. Babeveza izinto mina engeke ngisikhulume ngami.
ngoba kwakungasiyona intando yabo ababeyibhala la kodwa babebhala intando kaNkuluNkulu. Umbhalo wonke uvela kuNkuluNkulu. Ingakho babebhala nezinto ezibehlisa isithunzi. Ziningi izinto esimacabanga ababhali beBhayibheli sithi kodwa naye wayenzani. Sithi uma sicabanga ngoAdam sisho sithi sinjena nje inxa yakhe. Yena akasiye kodwa umbhali weBhayibheli. Kodwa mangabe usucabanga ngoMose, uMose uzasitshela ukuthi yena wafeyila ukulidela abantu bakaIsrayeli noma abantwana bakaIsrayeli lapho kwakufanele abaholele khona. Lokho kusikhombisa ini? Kusikhombisa ukuthi umbhalo uvela kuNkulunkulu ngoba uMoses ubhala even amahlazo akhe, ubhala nangokuhluleka kwakhe. Ngasonke isikhathi uma abantu bebhala ama-biography noma incwadi ngomlando yabo, akwenzeki basiveze bengabantu ababi. Bazama ngasonke isikhathi ukuthi basiveze njengamaqhawe. Benza isiqiniseko sokuthi baziveza njengeyisombululo. Kodwa masifunda iBhayibheli siyabona abantu beziveza be-weak. Sibona beziveza behluleka. iBhayibheli uyedwa umuntu elimveza njengeqhawe lendaba uJesu Kristu kuphela. Izathu salokho bazalwane ukuthi vele inhloso yabo wangasikona ukuthi bakulidele abantu kubona, kodwa bebefuna ukuveza into eyodwa ukuthi ayikho insindiso ngomunye ngokuba alikho elinye igama phansi kwezulu elinikiwe ebantwini esimele ukusindiswa ngalo ngaphandle kukaJesu njengoba izenzo 4:12 zisho. uNkulunkulu usebenzisa abantu abaningi abaphila ngezikhathi ezihlukene futhi abangazananga ukuthi babhale izwi lakhe. Kodwa bonke labantu basikhombisa iqhawe elilodwa vo. Isizathu salokho ukuthi umsuka wombhalo wabo uyena uNkulunkulu uqobo. Okubuhlungu ke ukuthi abantu abaningi bayaliziba lelizwi likaNkulunkulu. Abalifundi lelizwi likaNkulunkulu. Umfundisi omunye uBuck Parson uke wathi abaningi bafuna izwi elikhethekile elivela kuNkulunkulu libe lihleze emashelofini liqoqa uthuli. Omunye umfundisi uDon Whitney uthi wezwa omunye Phawula ethi isiphepho sothuli olubi kakhulu emlandweni singenzeka uma wonke amalungu ebandla anganaka amaBhayibheli awo engawathinta awathatha awathintithe kanye kanye. Isiphepha sikhe singadlula lokho. Abantu abangathi mabengathi labo abangawafunda amaBhayibheli mangathi waqoqeni siwathintithe uthi asikho isiphepha esingadlula lezo. Bathandekayo siyazi ukuthi leyo kwakuyi exaggeration nje. Kodwa ke into ayezama ukuyiveza la ukuthi abantu bayawaziba amaBhayibheli abo. Bathandekayo uNkulunkulu usakhuluma nabantu bakhe namhlanje. Sinezwi elimiyo phakade elivela kuNkulunkulu. Masifuna ukuzwa uNkulunkulu ekhuluma akufanelanga siye endaweni ecashile engenamsindo sicimeze silindele izwi. Kufanele sivule amaBhayibheli ethu then sizomuzwa uNkulunkulu ekhuluma nathi. iBhayibheli yilona izwi likaNkulunkulu alinikezile abantu bakhe ukuthi baphile ngalo ezizukulwaneni zonke ezehlukene ize ibuye inkosi yethu uJesu Kristu. Kubalekile ke futhi ukubona ukuthi uPaul uthi wonke umbhalo uphefumulelwe uNkulunkulu. Ebhekeni kwethu umbhalo asikhethe esikuthandayo siyeke esingakuthandi. Asicizeleli okuvumelana nathi sizibe okuphikisana nathi. Asifundisi lokho okujatshulelwa abantu bese siyathula kulokhu abangakujabuleli. Kodwa lonke noma wonke umbhalo siuveza unjalo njengokusho kwezwi likaNkulunkulu noma futhi siulalela njengokusho kwezwi likaNkulunkulu. Akukho kunye esikukhiphayo. Bazalwana asinalo ilungelo lokuphasisa noma lokufeyilisa anything evela ezwini likaNkulunkulu. Asinalo ilungelo ukuthi hayi lokhu ke akungiphathi mina no. If kuvela ezwini likaNkulunkulu kufundiswa ngobunjalo babo ezwini likaNkulunkulu akukho ekumele sikulahlele eceleni. Asikhethe sikuthandayo. Amen. Bazalwane thina njengamaKristu asingentando yeningi kodwa siya ngentando yenkosi. Asinikezwa noma asinikezwanga imithetho eminingi as ama-options ukuthi okay ngoba nali iBhayibheli liningi wena khetha lokho nalokho okuzokusebenzela akukho lokho. Izwi lenkosi linjalo nje njengoba likhona la. Asivotele sikufunayo siyeke esingakufuni. Kumele ngaso sonke isikhathi siqonde lokho.
umsebenzi wethu wenziwe wabalula ukumemezela nokulandela lokhu izwi elikushoyo cha. Umbuzo omkhulu ke manje uthi ngabe uyasiqonda yini isindo salencwadi ephambi kwakho? Bathandekayo, lena akusiyona incwadi yokufundwa mawubhorekile nje ingekho into ongayenza. Akusiyona incwadi yokufundwa ngespare time uma ngabe usalinde okunye okubalekile. Akusiyona incwadi yokunikezwa isikhathi sokugcina uma usukwenze konke okunye, okay sengiqede yonke into ekumele ngiyenze, akusekho okunye engingakwenza awuthi ngifunda iBhayibheli. Akusiyona incwadi ekumele siyitreat kanjalo le. Umbhalo ubalekile kunemadlanga commission le abanye bethu mhlawumbe abayilandelayo. Lesivukele ekseni impela. Ubalekile ke umbhalo kunayo. Ubalekile kunefone lehlezi sesandleni ongakhona ukuphila ngaphandle kwayo. Sakhula abanye abazali babekholelwa ekuthenini mawulala iBhayibheli kumele ulifake ngaphansi komqamelo. Babe nesiqiniseko sokuthi manje ngaphansi komqamelo yonke imoya emibi ezama ukusondela namadimoni izonyamalala. Manje ke bazalwane siyazi ukuthi babe wrong ngalokho, kodwa esikubonayo kubo ukuthi babe nesiqiniseko sokuthi leli yizwi likaNkulunkulu. Babe ngaba wrong okunye kodwa babazi ukuthi leli yizwi likaNkulunkulu ngakho kumele lisondele kithini. Kubuhlungu ke ukuthi emehlweni alesizukulwane iBhayibheli selilahlekelwe ivalue. Lesizukulwane lisusile iBhayibheli phansi komqamelo salibeka ngaphansi kombhede. Libe lithe malisuka lapho lathatha amafoni lawabeka ngaphansi komqamelo. Isihlungu lesi bazalwane. Abantu abanendaba nokuthi iBhayibheli likuphi kodwa ngeke balali bengatholanga ukuthi ifoni yabo ikuphi. Futhi ngoba banezipendulo bazokutshela bathi angithi ifoni inani iBhayibheli ngaphakathi. Kodwa ubuhlungu ukuthi iBhayibheli lisefonini livalwe njengalo leBhayibheli lingaphansi kombhede. Alifundwa inhlobo. Thandekayo ngisho ukuthi namhlanje ngithathe amaBhayibheli enu niwabeke ngaphansi komqamelo. Empeleni angikhathazekanga ngokuthi amaBhayibheli enu ahlala kuphi endlini. Kepha ngikhathazeke ngokuthi ahlala kuphi enhlizweni. Ngabe uyaqonda ngokuphelele yini umehluko phakathi kwezwi lenkosi nephephandaba lakamuva? Ngabe uyaqonda yini ukuthi leli yizwi likaNkulunkulu elingafanele likuphuthe noma ngabe ngaliphi usuku? Bazalwane, sinezwi elivela kuNkulunkulu, kufanele silihlithe ngaleyo ndlela, kufanele silihloniphe ngaleyo ndlela njengezwi elivela kuNkulunkulu. Kufanele empilweni zethu lithathe indawo ephezulu kakhulu kunamafoni ethu. Kodwa akwenzeki lokho. Namhlanje ngizonikhuthaza abazalwane ukuthi asikhumbuleni sinezwi likaNkulunkulu. Alingagcwali uthuli ngaphansi kombhede. Ekubeni amafoni ethu senza sure ukuthi siyawaklina ngaso sonke isikhathi. Amafoni alesikhathi yana nama screen protector. So mayike nje yathi ukucracka kancane uthi yo ifoni yami imoshakele. Ayinankingi iscreen kodwa ngenxa ye screen protector usiyoyishintsha. Kodwa iBhayibheli asinandaba ukuthi likanjani. Nali izwi likaNkulunkulu. Umbhalo uphefumulele uNkulunkulu futhi inzuzo yawo inkulu kakhulu kunanoma yiphi incwadi yasemhlabeni. Lokhu kusiholela iphuzini lethu lokugcina. Uma inhloso yethu ungukuphila impilo ngokwecebo likaNkulunkulu, kufanele sibheke inzuzo yombhalo. Asibhekeni incwadi yethu futhi Timotheo wesibili sahluko 3 verse 16 to 17. Yonke imbhalo iphefumulele uNkulunkulu, ilungele ukufundisa, nokusola, nokuqondisa, nokuyala ekulungeni ukuze umuntu kaNkulunkulu apheleliselwe yonke imisebenzi emihle. Iningi kakhulu inzuzo etholakala embhalweni, kodwa kuleli phuzu uPawulu ubala izinto ezimbalwa umbhalo ozenzayo bese ebala nomphumela wakhona. Oqala uthi umbhalo ulungele ukufundisa. Bazalwana, yikho enye into uNkulunkulu ayinike abantu ukuthi bafunde kuyona iqiniso ngaphandle kombhalo, ngaphandle kweBhayibheli, ngaphandle kwezwi lakhe. Ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu usebenzisa izwi lakhe ukufundisa abantu bakhe intando yakhe nendlela ekufanele baphile ngayo. Abanye bathi indlela ibuzwa kwabaphambili, ngakho babheka labo abane experience ukuze bafunde kubo ngempilo. Abanye bathi mistakes are best teachers.
okusho ukuthi amaphutha ethu asifundisa kangcono kunezinye izinto. Bathandekayo, akukho kubi ukubuza indlela kwabaphambili futhi akukho kubi ukufunda ngamaphutha ethu. Kodwa izwi likaNkulunkulu iyona ndlela engcono yokufunda. Futhi uma zonke ezinye izindlela ziphikisana nezwi likaNkulunkulu kufanele sizilahle. I-experience engavumelani nezwi likaNkulunkulu ayisibenefiti into yokulahlwa. Amen. Amaphutha wethu angavumelani nezwi likaNkulunkulu asifundi ngawo siyawalahla. Amen. Iyodwa into efanele sifunde kuyona izwi likaNkulunkulu. Amen. Ngokwezwi ngisho thina abazali uNkulunkulu akasinikezanga ilungelo lokufundisa abantwana bethu okuthandwa yithi noma indlela thina esikhule ngayo. Kodwa usiyale ukuthi sibakhulise ngendlela noma ngemiyalo yakhe. Ekhuluma ngoAbraham kuGenesis 18 verse 18 to 19 wathi uAbraham uyakuba yisizwe esikhulu esinamandla, ziyabusiswa kuyena izizwe zonke zomhlaba. Layani 19 ngokuba ngimkhethele ukuba ayale abantwana bakhe nendlu yakhe emva kwakhe ukugcina indlela kaJehova nokusebenza ukulunga nokwahlulela ukuze uJehova amenzele uAbraham lokhu amthembise kona. Ekhuluma nesizwe saka-Israyeli encwadini kaDeuteronomy chapter 6 verse 4 to 6 uMose wathi yizwa Israyeli uJehova uNkulunkulu wethu uJehova munye. Wothanda uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho nangawo onke amandla akho. Lawa amazwi engikuyala ngawo namuhla ayakuba senhlizweni yakho. Kodwa wagcina lapho verse 7 ubafundise impela wona abantwana bakho, uwakhulume lapho uhlezi endlini yakho nalapho uhamba endleleni nalapho ulala nalapho uvuka. Bazalwane, iyona yodwa imfundiso eqokwe uNkulunkulu ukuthi siyilalele ngaso sonke isikhathi, siyilandele ngaso sonke isikhathi futhi siyale ngayo abantu ngaso sonke isikhathi, le esiyithola ezwini likaNkulunkulu. Alikho elinye izwi ekumele silethembe ngaphandle kwezwi likaNkulunkulu. Imfundiso yeBhayibheli kuphela. Akekho uthisha noma umfundisi odlula izwi likaNkulunkulu. Awukho umyalezo odlula lowo ovela ezwini likaNkulunkulu. Alukho ulwazi olungcono kunezwi likaNkulunkulu. Futhi akukho ukuhlakanipha okudlula lokho okutholakala ezwini likaNkulunkulu. Ngakho-ke wonke umzali, wonke umfundisi, wonke umuntu kumele athole imfundiso yakhe ezwini likaNkulunkulu kuphela. Amen. Yonke imfundiso mayelana noNkulunkulu, nomuntu, nendalo, nokufa, nensindiso, nekusasa nazo zonke ezinye izinto itholakala kumbhalo ongcwele okuyiwona olungele ukusifundisa. Emva kwalokho uPaul uthi umbhalo ukulungele nokusola. Uma ukhona into eyodwa abantu abenza noma into eyodwa eyenza abantu bazonde umbhalo ukuthi umbhalo uyabasola. Abantu bafuna ukuphila ngendlela efunwa yibo. Bafuna ukwenza izinto ezithandwa yibo. Bafuna ukwamkela imfundiso ezivumelana nabo. Kodwa uPaul ukubona kuyinzuzo ukuthi izwi likaNkulunkulu alivumelani nokuduka kwethu. Kepha liyasisola masiphambuka, liyasibonisa ukuduka kwethu. Isono bazalwane sisonakalise kakhulu kangangokuthi asivamile ukubona noma sesizikhohlisa noma sesidukile. Siyasivuna noma sibheda kangakanani. Sivame ukwenza ama-excuse. Sigcwele inzondo, siyasikhukhumeza, asixolela, asinako usithiba, senza nokunye okuningi. Abangani bethu abasitshela iqiniso. Sometimes abazali bethu abasitshela iqiniso. Bonke bayasikhohlisa bathi singabantu abalungile, masingalungisa nje lawo maphutha lapho nalapho sizoba right. Kodwa izwi leNkosi liyafika lisitshela iqiniso, liyasitshela ukuthi thina sinezinhliziyo ezimbi ngoba inhliziyo ingumkhohlisi futhi imbi. Ukusola lokho yikona kwenza sibone ububi bethu bese sibheka kuJesu okunguyena yedwa olungile kodwa futhi osilungisayo nathi. Amen. Bazalwana, umbhalo ulungele ukusola. Ungaxwayi uma ngabe umbhalo ukusola, phenduka.
uma ngabe kushunyayelwa la kukhulunywa uzwa ukuthi ihlabe enhlizweni lento uNkulunkulu uyakubiza ukuthi uphenduke kulokho. Amen. Abafundisi bakudala babethi uma ngabe beshumayela bethi bazalwane ngakhathazeki angazi uphila kanjani so angikhulumi ngawe uma ngabe ngime la mawuhlatshwa izwi wazi ukuthi hayi angikhulumi nawe bengisho wena bazalwane izwi lenkosi leli mawuhlatshwa izwi vele liqondiswe kuwe ngikhuluma nawe. Fanele siqonde lokho ukuthi ngikhuluma ngoba ngime la ngikhuluma nawe msalwana mali kuhlaba yes ngisho wena angikwazi kodwa uNkulunkulu uyakwazi. So izwi lenkosi liyasisola lilungele ukusola. uPaul ulandela ngokuthi umbhalo ulungele ukusiqondisa. Nayo ke into ethokozisa ngezwi lenkosi alisoli nje kuphela lisinikeza umsindisi bese liyasiqondisa futhi endleleni. Alisikhombisa ukuduka kuphela lisishiye kanjalo kodwa lesiqondisa futhi. Ilona kuphela elikwazi ukusibuyisela kusimo esifanele ukuba kuso. Izwi lenkosi liyasibuyisa kuwo okubili inkambo nemfundiso. Bazalwane umbhalo uyasiqondisa. Ayikho into enhle njengaleyo. Asibona abantu abangenathemba. Asifani nomuntu ozokutshela nje ukuthi wena usathane kabi yazi unenhliziyo embi kabi akushiye kanjalo. Izwi liyakhombisa ukuthi yes inhliziyo yakho iyakhohlisa wonile kuNkulunkulu kodwa bese liyakhombisa ukuthi ukhona umsindisi wakho uJesu Kristu. Yasiqondisa bazalwane izwi. Okunye angezayo uPaul uthi umbhalo okulungele ukuyala ekulungeni. Bathandekayo uhulumeni wethu umphakathi wethu imindeni yethu ngisho namasiko ethu abanalo ilungelo lokubeka izinga lokuziphatha emhlabeni kaNkulunkulu. uNkulunkulu yena onegunya lokusho ukuthi abantu kumele baphile kanjani. Ngakho ke zonke lezi zinto azikwazi ukusifundisa indlela okufanele sihambe ngayo noma sisiphathe ngayo. iBhayibheli kuphela elilungele ukusiyalela nokusiholela ekulungeni. Okubalekile akusikona ukuthi uthini uhulumeni noma athina amasiko kodwa kubalekile ukuthi lithini izwi lenkosi. Lapho izwi liphikisana nohulumeni silalela izwi. Lapho izwi liphikisana namasiko ethu silalela izwi. Lapho izwi liphikisana nabazali bethu yebo silalela izwi. Lapho izwi liphikisana nemizwa nenhliziyo yethu silalela izwi bazalwane. Isizathu salokho ukuthi izwi yilo lodwa elungele ukuyala ekulungeni. Ivesi lokugcina lesikhombisa ukuthi inhloso kaNkulunkulu akusikona nje ukuthi sazi umehluko phakathi kwento elungile nento engalunganga. Akusikona nje ukuthi sazi umehluko phakathi kwento engcwele nento engekho ngcwele kodwa ukuthi sifinyelele ekulungeni. Bazalwane injongo kaNkulunkulu ngathi ukuthi sifane noKristu. Impumelelo yangempela yomuntu oyikholwa akusikona ukuba nemali eningi. Akusikona ukuba healthy ungaguli. Akusikona ukuthi ube nazo zonke izinto oyifunayo kepha ukuthi inkambo yakho ifane nekaKristu. Ukuthi uphile ngendlela ekhazimulisa uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Iyona impumelelo yomKristu. Asihlanganelanga la ukuzonikezana amacebo ukuthi singenza kanjani imali. Asihlanganelanga ukuzonikezana amacebo ukuthi imkhuleko yethu ingaphendulwa kanjani ukuze singasaguli. Kodwa size la ukuzobona ukuthi singafana kanjani noKristu. Amen. Iyo into esihlanganisa lapha. Namhlanje ke bazalwane lokho nje ebengizokusho. Ngizothi nali igunya uNkulunkulu asinikeze lona. Umbuzo omkhulu uthi ngabe uyalilandela yini? Ngabe enhlizweni yakho ucabanga ukuthi umthanda kangakanani uNkulunkulu? Uma iBhayibheli noma umbhalo ungelona igunya lakho, ungelona igunya engaphezulu kwamanye amagunya empilweni yakho, awuhambi ngentando kaNkulunkulu. Sifiso sami namhlanje ukuthi siqonde ukubaleka kwezwi likaNkulunkulu bese silenza igunya ezimpilweni zethu. Umbhalo noma iBhayibheli ilona lodwa izwi elinegunya ngaphezulu kwempilo zethu. Uma inhloso yethu kungukuphila impilo ngokwecebo likaNkulunkulu, kufanele sime emfundisweni yombhalo, siqonde imvelaphi yombhalo, sibheke inzuzo yombhalo. Asikhulekeni. Nkosi namandla wonke
Siyabonga ukuthi kuKristu sisindisiwe, kuKristu sinokuphila okuphakade. Siyabonga Nkosi nangokuthi usinikezile umbhalo ukuthi silandele wona, silalele wona. Ngoba Nkosi ngiyacabanga kwakuzoba nzima kanjani ukube wonke umuntu ubevela ayicabangela ukuthi aphile kanjani. Impeleni yilokho okwenze zonke izinto emhlabeni zibe yilesimo esiyiso njengamanje. Kodwa siyabonga ukuthi usinikezile umbhalo. Ngikhuleke Nkosi ukuthi usisize lo mbhalo siwugcine enhliziyweni zethu, siwuthande, siwulalele, siphile ngokwawo. Mawukhazimuliswe njalo empilweni zethu. Lokho sicela egameni elihle lomfelo wethu Jesu Kristu. Amen. Zwila